Namhlanje sikhuluma ngayo yonke into eyi-COVID-19. Le gama igama elisilise enhlizweni zethu, emlomeni yethu, nasemcabangweni yethu zonke lezi insuku. Yini i-COVID-19? Asikhulume ngaloko ke namhlanje. Yini i-COVID-19? Lesifo sesimise imindeni eminingi. Wonke umuntu ukhuluma ngo-COVID-19. Now, sonke abanye bathi coronavirus, abanye bathi novel corona. So, asike sikhulume ngalamagama ukuthi wona ayini and asho ukuthini. I-coronavirus, igroupu yama-virus noma lezifo ezibanga ukugula. Umthetho wayo kade yabakhona i-coronavirus. Kodwa le ekhona manje kuze kuthiwe i-novel, kusho ukuthi manje siphethwe i-strain esisha sale corona le eseyingene kubantu. Igama elithi COVID-19 igama lesifo, hayi ivirus. Isifo igama laso kuthiwa i-COVID-19. Lelo gama lilodwa nje bengalihlaziya. U-co kusho ukuthi corona, v virus, d disease, COVID-19 ilanga lokuqala ukuthi latholakala kumuntu uku-2019. Yiko ke lesifo kuthiwa i-COVID-19. Izifo nezifo ziyaqanjwa ke, kodwa kusuke kunevirus thizeni esibangayo. Abaningi bayazi ngengculaza ejwayele ukuthiwa i-HIV. I-HIV i-virus, isifo i-AIDS. So nakulesi sifo ke kunjalo. In fact igama lawo ukuthi iqanjwe ukuthi i-COVID-19 iqanjwe nje ngoFebruary 11 kulonyaka ngoba sebebona ukuthi emthethweni iqale yabizwa ngokuthi isifo sase-Wuhan lesaqala khona, kodwa babona siyeqe imthangala nolwandle siyona yonke indawo kwathiwa i-pandemic. Lelo gama lisho lokho ukuthi lesifo sesihambe umhlaba wonke, ayisikho nje endaweni eyodwa, so kuthiwa i-pandemic. Yiko kwathiwa asiqame kwabusha leyo nto ngoba uma sizoyiqamba ngokuthi iyaqalaphi, abanye abantu ngeke bazi ukuthi nabo bengasithola lesifo ngoba sesihambe umhlaba wonke yaqanjwa kwakuthiwa i-COVID-19 disease. Manje if abantu bengayazi into badala izinto bakhuluma into eziningi ngoba besaba, but also because information benganayo. Now iqiniso ileli, i-coronavirus yebo ikhona and isifo sasisezilwaneni kakhulu, kodwa bingakazi izingene kubantu. So izilwane ziyaba nayo i-corona, kodwa ngoba isifo sabo njengoba nathi umkhuhlane uba khona udlule, kodwa asikwazi thina ukuthi imizimba yethu ikwazi ukuyilwa kahle i-coronavirus. Ngikutshela nje izinkukhu ziyayithola i-corona, inkukhu kuyibone uma kungathi nesihohodolo lwana ngathi iyakhwehlela, isuke naleso sifo nayo. Enkomeni i-coronavirus yenza inkomo ukuthi zikhishwe isisu. So isifo esikhona lesi kakhulukazi ezilwaneni kuphela manje isize yangena nakuthina. Yebo kuyiqiniso ukuthi le corona ekhona manje iyafana, isimilar, kodwa akuyona, kodwa ifana kakhulu nesifo secorona esiba khona kumalulwane. Yiko abanye thona sebethi lento etholwa amalulwane njalo, kodwa isifo nesiphi ivirus iyashintsha. And umzimba wakho once leso sifo sangena emzimbeni, umzimba wakho unamasosha akwazi ukuthi lawo masosha ayithatha isithombe yaleso sifo kuze wona akhe indlela ukuthi wena akuvikele. Now ngoba i-corona ayikazi izingene kuthina, yiko singakwazi ukuthi umzimba wethu uyilwe. Kodwa isizathu sokuthi sithi after 14 days ungenzeka ukuthi usuku usu-right ngoba umzimba wakho usukwazi ukuthi usifunde lesifo ngendlela ukwazi wona ukuthi uzakhele amasosha azokwazi ukuthi alwe nayo le virus. Now i-virus nevirus ke iyashintsha, ayifani ne-bacteria. Isikhathi esiningi lokho kuthiwa ama-bacteria uyakwazi ukuthatha i-antibiotic ukubulala. Kodwa i-virus awukwazi ukuthi wenze njalo ngoba asinayo i-treatment yawo, yiko ne-HIV virus singakwazi ukuthi siyi-treat. But into ukuhlakanipha okukhona kwi-virus ukuthi i-virus iyashintsha kancane isiyenye into. Yiko nayo i-corona kuthiwa i-novel nje le ngoba ithe kushintsha kancane nje yasiyenye into eproducer enye othola ukuthi umzimba wethu ithi mingena umzimba uyibona ukuthi lento iyisitha kanti singena yona isiyokona. Umzimba ubone later ngoba sugula ukuthi ube yisitha lo kuleso sikhathi isichamisele lento yadlula yonke indawo. But ngesikhathi ukuthi umzimba wakho uyazi
icorona singenile izokwazi ukuthi emva kwaloko sakwazi uyithole futhi ngoba umzimba usunamasosha okwazi ukuthi ayenze njani ayidubule. Here's a question, Dokotela. Kunama conspiracy theories nje amaningi and the way abantu abayisabalalisa ngayo lento ku social media leyo ukuthi nje for instance leli gciwane libangelwa amalwane ama-bats, khona nabanye abakhuluma indaba zokuthi i-5G le yona efike nalo, abanye they even say ukuthi abantu bazojovwa ngalo leli gciwane, so nilapha kanjani abantu nibe futhi nibalifakela leli gciwane? Ithini ngempela impendulo efanele kulezi zinto abantu abayishoyo doc? You know, i-information mincane iyakwazi ukuthi imdide umuntu. Into ye-vaccine isithusa abantu abaningi bethi uma sijova ngalo mjovo yiwona one-corona uzosibulala. Now naliqiniso. Yonke i-vaccine isuke ileso sifo leso. Okusho ukuthi uma wena usuke ujova for i-vaccine yomkhuhlane suke sikunikeza somehow kancane umkhuhlane kuze umzimba wakho ubuilde amasosha ukuthi next time uhlangana nayo lento umzimba ukudefend. So i-vaccine nje iningi la ama-vaccine either kusuke kuyiyona leyo virus itself kodwa ibulewe noma yathunwa amandla ukuthi ingafiki igulise, noma kusuke ku iphathi yayo leyo virus okuyi-protein thizeni yayo noma isuke ifile yona kodwa yenzela ukuthi nje umzimba wakho awuyazi urecognize kuze umzimba wakho ukwazi ukuthi wenze amasosha azodefend. So i-vaccine uma ifika hayi ukuthi le vaccine ye-corona iyona ezophethe i-corona, wonke vele ama-vaccine asuke ephethe kancane leso sifo leso abafuna ukuthi umzimba wakho ufunde ukuthi udefende kusona. Yazi mina ngiyakholela ukuthi abalaphi bendabuko nabantu abazisintu uma bangase bahlanganisa imiqondo bangakwazi ukuthi kwabona kube nesombululo esithizeni abangaqhamuka naso kulento ye-coronavirus. Now uke wabona ukuthi upresident wase-Madagascar ngimbonile nje naye lapha ku nomuthi wesintu athe umhlaba wakhe wonke mabawusebenzise, and lo muthi igama lako u-Artemisia afro. Now ngokwesintu lo muthi umuthi eswaziyo nathi intombazane uma kuukuthi siyongena esikhathini iwona muthi okumelakala angabe awusebenzise kuze azikline. Lo muthi osebenzayo nathi la kwaZulu esintwini ngoba umuthi lapho intombazane emifika esikhathini kuze kuthiwa umhlonyana nje ingoba kunomuthi thizeni okumele ngabe uyawusebenzisa ngaleso sikhathi eswaziyo ukuthi wehlisa ukuvuvukala ngaphakathi, wehlisa ukushisa, ukhiphe ungcola. Iwona ke lo muthi ukuthiwa umhlonyana lo, angisho ukuthi iwona ozosiza but yiwo lo muthi upresident wase-Madagascar othe abantu abawusebenzise ngakubo. Okusho ukuthi ngempela abantu besintu if bangasibahlanganisa imiqondo kuningi abangakwenza ekutheni babavikele nabantu kuyona le coronavirus. Sizwile-ke futhi ososcience besitshela ukuthi i-coronavirus ayizwani nokushisa okukhulu, and okusho ukuthi naku kulapha kwesintu futhi okunjengokugquma. If kuukuthi uzokwazi ukuthi ugqume kodwa ngendlela ephephile ungashi phela ngendlela ephephile kwakona lokho kuzokuvikela. Ukugquma-ke kuhle kakhulu ngoba number 1 kwenza ukuthi igazi lakho ligijime lisheshe lwenza ukuthi umzimba wakho awuklini igazi ngesikhathi ujuluka kuba nomngcolo okuphuma esikhumbeni sakho okusiza umzimba wakho lapho ukuthi amasosha akho omzimba abe qinqo uqine, okusho ukuthi kwaloko nje kukodwa kuzokuvikela nakwezinye izifo.